Mangilokho ngiscrolla la efonini lokho kuvela amavidiyo kaKurt Matlala leli cala lakhe njengoba lokho ehamba nje icourt. Kunento-ke engifundile kulela cala lelana noma ngesinto engiqala ukuyibona engingayibona koThabo Bester nezinye nje igwili, kodwa lento lena ingigqamele kakhulu kuleli cala leli likaKurt Matlala. Ngibonile ukuthi uyazi ukuthi la emhlabeni ayikho into embi ukuyenza, kodwa into iba yimbi mawuyenza uhlupheka, kodwa mawusuke uyenza nje ucebile leyo nto leyo ayibi yimbi. Ngiyabunaka-ke mangisuke ngingena nje kuma-comment evidiyo nje makusuke kuyividiyo yakho uKurt Matlala ukuthi laphana abantu abakhomentayo lapho uyabona ukuthi bakhohliwe ukuthi lo muntu lona uboshelwe ubugebengu, uboshelwe amacala impela ahlasimulisa igazi, kodwa ngenxa yokuthi sekugqame ukuthi unemali abantu sebencoma ukugqoka kahle kwakhe nokugqoka ingubo zakhe ezibizayo. Ngisho nabesifazane laba uyabona ukuthi bonke bafisa ukuthandana naye, noma ngabe ukusiphi isimo, noma esoleka ukuthi uke wazama ukubulala i-ex yakhe, kodwa abanendaba nalokho abantu besifazane bafisa ukuthi nabo bethandane naye ngenxa yemali anayo. Ngiyabuka-ke naney'nsizwa nje zikhomenta lapho ukuthi ziyafisa ukuba yiloya muntu, ziyakuveza ukuthi ifisa ukuba yiloya muntu, zingabi nandaba nokuthi unabuphi ububi, kodwa ngenxa yemali nje anayo zifisa ukufana naye. Icala laloya muntu noma ikhesi nje yaloya muntu iyaveza ngempela ukuthi imali inamandla kangakanani, ngoba mawubuka ngisho eshushiswa lapha amajaji, ngisho ebuza imibuzo nje bem-interview uyabona ukuthi benza isiqiniseko sokuthi bambuza imibuzo engeke izimcasule. Lokho nje kuyaveza ngempela ukuthi bona bambuki njengomuntu oyisigebengu noma owenza ubugebengu, kodwa bambuka njengeqhawe ngenxa yemali anayo.